Incwadi kaLuka, isahluko sama-22 kanye nevesi lama-44 ifundeka kanje. Esosizini olunzima wakhuleka eqinisela, izithukuthuku zakhe zaba njengamathonsi egazi, akhonsela emhlabathini. Siyakwamukela kumnikelo. Zimbalwa izindawo embhalweni lapho sibona isisindo somoya somsebenzi kaKristu ngokucacile njengoba senza ensimini yaseGetsemane. Lapha, uJesu akakazungezwa amasosha noma akahlatshwe ngezipikili, kodwa useyopha kakade. Kungani? Ngoba ngalomzuzu, ngaphansi kwesisindo sesono sethu nolaka lukaNkulunkulu olusondelayo, wayexhotshozwa. Hayi ngabantu, kodwa ngendebe yokulunga kwaphezulu. ULuka usitshela ukuthi izithukuthuku zakhe zaba njengamathonsi egazi. Kungakhathaliseki ukuthi kungokomfanekiso noma kungokoqobo. Njengoba abanye bekholelwa ukuthi kwakuyisimo esingajwayelekile esibizwa ngokuthi i-hematohidrosis, le mininingwane ayizenzekelanga. Kuyisambulo saphezulu. Lokhu akusona nje isandulela saseKalvari. Kuyingxenye yokuhlupheka kukaKristu ngenxa yethu. EGetsemane, umphefumulo kaJesu wawulusizi kwaze kwaba sekufeni. Futhi ukulalela kwakhe okumsulwa, ukulalela ngokuzithandela, kwacindezela igazi embotsheni yakhe. Hayi ngameva, noma ngeziswebhu, noma ngemikhonto, kodwa ngaphakathi. Kwavela ingelosi evela ezulwini. Hayi ukuze isuse ubuhlungu, kodwa ukuze imqinise ukuze ibubekezelele. Ukuba khona kwengelosi kwakhulisa amandla ayo. Okuhlupheka ukuze ingaquleki noma yehluleke. UKristu wayengeke asinde ngehora. Wayezobe ekulungele lokho. Futhi sonke lesi sikhathi abafundi, labo ayebathanda, balele. Njengoba sifunda lokhu, kufanele siqonde. Lokhu kwakungekona nje ukucindezeleka ngokomzwelo. Lona kwakunguJesu, indodana kaNkulunkulu engenasono, eqala ukuthwala ubunzima besono somuntu. Ukwesaba kwamenza waguqa ngamadolo, waze wajuluka igazi, futhi waqhubeka wathandaza wathi, "Nokho kungabi ngentando yami, kodwa mayenzeke eyakho." Akazange nje afele thina eGolgotha. Waqala wasopha phakathi kwezihlahla zomnqumo. Futhi lapho silingeka ukuba sithathe isono kalula, sibuyele ezonweni azizwisa ubuhlungu, sengathi singasikhumbula lesi sigcawu. IGetsemane mayisikhombise izindleko. Makuvuse kithi inzondo ngesono nothando olujulile ngumsindisi wethu. Bathandekayo, masikhuleke. Nkosi Jesu, ngiyabonga ngegazi olichithile, hayi nje esiphambanweni, kodwa nasensimini. Siyabonga ngokuthwala isisindo sesono sethu, nalapho sichoboza umphefumulo wakho. Sifundise ukuzonda isono njengawe, futhi sikuthande ngokujulile ngenxa yomhlatshelo owenzile. Siqinise ukuze silalele, ngisho nalapho kubiza. Amen.